lalela lo muntu lo ubethu uzozama umkhonto wesizwe ubefuna ukubulala ngaphakathi njengeflask uyayibona ma-ground forces sondelani lana nifuna ukwenzani ningalinge nilandele uSomathuba lalelani ningalinge nilandele uSomathuba naye wayefikele la emkhontweni uzoshiya khona la emkhontweni elokhu ethi hayi ngizohambela amabandla ngizi ukuthi ba iqembu wathi hey lalelani sisemkhontweni la
seza kubaba uNcamalala ngoba sazi umsebenzi yakhe. Ungalingeke udideke lokhuza. Ayikho nje into okufanele ikudidela. Lalela, lo muntu lo ubethu uzozama. Umkhonto wesizwe ubefuna ukubulala ngaphakathi njengeflask. Uyayibona iflask uyithola ibekiwe imile lapha, uyitshela ukuthi iyaphila, kanti isifile ngaphakathi, uyizwe ngokukhehlezela amabhodlela ukuthi isifile. Ngicela ningilalela. Uyazi la ngibone khona ukuthi kukhona la kushube khona. Bona tshela abaziyo. Bona ibandla lakhe lo. Ibandla lakhe like la ngixoshe stage ePitoli. La ngabona khona ukuthi umuntu osebenzela umkhonto ngokweqiniso abamfuni. Bangixoshe stage ePitoli, abaningi bayazi. Bangehlisa nje stage kwathiwa sisacela usehlele stage. Why? Ingoba bayabona ukuthi abantu bomkhonto wesizwe uma ngeke ngangena stage ngibabuyisela le yanto leya. Ngizonitshela nje izinto eziningi aku-attitude kuyanyiwa. Uyabona umkhonto into spiritual le. Yonke into engcolile la ngaphakathi kumkhonto wesizwe isazoqhantshela. Lona nje hayi khona basasela abanye abazobulala ngaphakathi umkhonto wesizwe, but ngoba into spiritual umkhonto wesizwe nje uzoyicleana wona nje ubone nje uyiclean. Nje ubone nje uyiclean. Lana seza kubaba uNcamalala ngoba sazi umsebenzi yakhe akayenze esaphethe. Abahambayo so sala sincenga abafana. Ngizwile bafana kuthiwa anibakhiphi niyabanyisa emagroupini. Kuthiwa senibabambile ukuthi wena engathi ungale dlomodlomo sicela usiphumele. Bakhipheni ngempela, qala nama group WhatsApp amasha njengamanje. Amasha ila sizosebenza ke manje. Bakhona abanye abasekhona abafuna ukubulala ngaphakathi umkhonto wesizwe. Wena wabona iflask, ngayibulala mina iflask ekhaya, ngayibeka lapho uma wayithola ifile. Kodwa mawuyibuka uyibone ngathi iyaphila, kanti uyayibulala umuntu. Umkhonto wabamba kuse-eli ukuthi nanga umuntu ubambe kuse-eli kakhulu. Uthunyiwe kubasket. Uyazi wathi ubhuti wami ngelinye ilanga, wathi hey wena, musujabulela ukuthi lo ungena la. Angimtholi sisikahle lo uthunyiwe. Kwangiphatha kabi lokho, ngathi ubhuti hey kanti uyabona ngempela. Hey usomathuba lo. Usomathuba. Nginitshela. Uyabona futhi mawulandela usomathuba ngiyakubona ubhadlanga la ekhanda. Usomathuba ke lo yamfolo wena. Angibizanga igama la muntu njalo, angifuni nithi ngithe. Mina ngikhuluma ngosomathuba. Sungayijajela ke wena. Kodwa nje yena usomathuba. Isikhathi sokuthi sumkhonto wesizwe senze nje. Uma group WhatsApp nikhipha wonke lawa amadala agcwele amaxoku kakhulu bese nakhaweni nomkhonto wesizwe. Bengathathi indaba zethu beyisele. Lalelani, alukho nolincane uvalo olushayayo ke njengamanje. Siyaphambili kuphela, forward ever, backward never. Niyangizwa ukuthi ngithini? Ixoki lo elikhulu belifike lithi lizobulala luqede umkhonto. Bese luqalile. Ayikwasho ukuthi ubaba uNcamalala inkunzi madoda emalunda emdwayidwa inkunzi. Yey bafana bakithi, hlalani phansi. Ikhona nje inswebu yobuleader kulomfolo yana, kuyelo yamfolo yana. Ikhona inswebu nje ukuba yileader ngoba usomathuba obezama ukuthi uzobulala umkhonto ngoba bebona ukuthi uyaphambili. Ubethunyiwe. Nabanye basazomlandela nabanye thula nje. Sithule siyabuka. Kade sebeqalile mangihamba imicimbi la eGoli bengafuni na ukuthi ngigibele stage befuna nje ngingakhulumi nabantu bomkhonto. Ngayibona lento ngathi no. Ngaze ngabatshela abanye ngathi uyabona laba bafowethu, yanitshela. Lana bese sakhela umlabalaba, bebesakhele umlabalaba ucuphi inkwano ubona uma kuthiwa shey. Sumkhonto nje asindawo futhi sizinzile sihleli. Usomathuba omkhulu lo. Omkhulu. Yey, okubamba uNcamalala wathi qhakathiswa wathi hey. Outside wena. Hayi wengane zakwethu. Umkhonto sikiwo futhi sisazosebenza ke manje. Ngiqala phansi kuhle kwesipoko sempofana esaphoka ngo12 bebade. Saphoka emini. Ngizobe ngigijima ngendlela exakile ke manje. Asisadlala. Asidlali lana. Lokhuza.
Ayi inkunzi ncamalala madoda. Ayi lungile bafana hlalani phansi ehlisani moya. Minani. Phoyi.